Namuhla, isihloko esizoxoxwa ngaso sithi ingabe ubuhlungu besisu evikini lokuqala lokukhulelwa bujwayelekile noma abujwayelekile. Kwesinye isikhathi uma uzwa imivimbo emincane esiswini, kungaba kujwayelekile ngenxa yokuzinzisa kwembewu esiswini. Kodwa uma le mivimbo iba namandla kakhulu, kufanele uye kudokotela ngoba kungaholela ekulahlekelweni yingane. Ngakho-ke, imbangela yobuhlungu besisu ngokuvamile ijwayelekile, kodwa ngezinye izikhathi amazinga okuphuphuma kwesisu akhona ezimweni ezinhlanu kuya kwezingu-10. Ezinye izimbangela ezivamile ukuba nesifanuqanu noma ukuphalaza, nalokho kungaholela emivimbweni esiswini esingezansi. Izimbangela ezincane ukukhulelwa kwe-ectopic noma i-ovarian cyst. Ngezinye izikhathi ukunwebeka kwe-ligament eyindilinga nakho kungabangela lolu hlobo lwezinhlungu. Kodwa noma kunjalo, lapho ubhekene nalolu hlobo lwezinhlungu, into engcono kakhulu ukuvakashela udokotela noma isibhedlela esiseduze. Ngiyabonga.